Only mobile ke Osle Mastaba, Maline, hallelujah. Hey, kiratile ki modimo, hallelujah. So, what ke mobile nyaka o re na today ke tlo paka. I think 3 things. Se ke tlo fa feedback ka tsona. The first one ke ya last week. I'm sorry our guests, you were not here, hallelujah. But from what I'll share, hallelujah. Last week, the sermon that was presented here, I labeled it or I gave it a topic, exercising your faith. Hallelujah. More than any other thing, the scripture that we read from the book of Romans, chapter 12, and verse 1 and 2, where it says, we must give our bodies to God, and we must give it holy, we must give it living, holy, and acceptable by God. Hallelujah. So, but more, our minds, for how dangerous our minds can be to us, and how to overcome that. How something. How do you overcome that? Hallelujah. And at that moment, I was not even aware, or I'm under a mental attack. And Matatia, we're not fighting spiritual, physical sins. I really say, but I am fighting with him mental sins. Hallelujah. Because in the book of Philippians chapter 4, verse 8, from verse 8, clarify things that we are supposed to think about. Hallelujah. And Satan, one of his schemes, the thoughts in your mind, and then when you'll continue thinking you are innocent, thinking it is you, it is your mind. And the Satan is busy preaching to you. He is busy making you to entertain you, tell you already wrong. Hallelujah. One of the Sunday school teachers, Nare ukila bolela mantswe a are wa itse Satane o kgona gore moruti a ntse mo or motho a eme mo a re mona motho ola o shebile wena le nna ba ntse ditletse o bona gore it is impossible for gore motho o a sheba wena unless a zooma ka camera ya tselomusa. Hallelujah. But hey, re tshwanetse gore re lwe le menagano ya rona. The Lord expects purity even in our thoughts. Hallelujah. What do we think? Recently, Ari, when I did say, I take it Satan or not, I take a demon. Hey, I'm a taker. Now I play but now I'm innocent. I am a demon how I'm most Ari. No, I not say you was in Nahana. And then more in our department, in the demons department. Health in Nahana, hallelujah. So we need to guard ourselves. And what I want to learn ceremony last week was that in every family tools on how to do it. Jesus conquered you know, Jesus, he was God. He was God. He could have proved himself to be God. But what he said was, it is written. Hallelujah. Even if the devil comes, it is written. When now guys are 1, 2, 3, 1, 2, 3. But Jesus offense. Hallelujah. Then I come to the second one. The Church of Jesus. What is it? Hallelujah. Then I reflected back in my life. I always say this for the Church of Jesus Christ and the Nazarene. Hallelujah. But I don't think I could have sacrificed for fun. But even hallelujah. So I remember there was a time where I had challenges, then I wasn't coming to church. Hallelujah. And in that time, I was seeking but I could feel this is not home. Hallelujah. Until I remember Man Zimande
one rally, she shared her vision. The Church of Jesus Christ. It was like she was talking to me alone in the whole congregation. Hallelujah. Because that's the same revelation. You know, the church or what it is. When that personally we understand it. Because if you understand it, you within the church. But when you know and then now my responsibility is to intercede to God, to restore the church to its original state. Hallelujah. So hallelujah. This is the Church of Jesus Christ. When you can think anywhere. I'm not even sure my 4 minutes. Hallelujah. Amen. Ngiyambulisa nonke egameni lenkosi yami uJesu. Amen. Igama lami ngibonge noma ngisibongile ngokamahlangu isibongo. Qhaba lapha endaweni yasenkangala. Nami ngithi ake ngizombonga uNkulunkulu phakamisa udumo lwakhe. Amen. Bathandekako kunomhlabelelo khona enhlizweni yami. Ngiyohlabelele bathi sizokhuluma nje lo 4 minutes. Uthi izwi la ihlaba inhliziyo yami. Langibonisa ukuduka kwami. Ngangidukile nje kakhulu bathandekako. Ngiyakhumbula ukuthi ekholweni kwami ngiyathanda ukusho lokho. Ukuthi mina ngangibheka into ezomuntu ngithi into ezwa wonke umuntu kusho ukuthi kuyimpilo nabadala basekhaya ngithi hayi impilo so nami bese ngifuna ukuhamba ngale ndlela manje ngisho lokho ngoba ngisho lamazwi ukuthi izwi labe seliyayihlaba impilo yami la ngibonisa ukuthi ngidume kangakanani ziningi izindawo engangena kuzo ngicabanga ukuthi impilo kana kusiyimpilo ngisakhuluma nabantwana benkosi ekseni ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi mina namhlanje ngisindiswa bathandekako ngaba kusho ukuthi before ngisindiswa ngaba nalobhekisisa ngambhekisisa ke mina ngiqabange ngoNkulunkulu ngithi bathi uNkulunkulu ungumdali womuntu wenze konke phelele manje ngibheke abantu basindisiwe uma ngibone kunezinto abazenza additional bathandeka ngichaze kakhulu ngisho ngangifaka urongo amen bathandeka hlezi phansi ngisho lokuthi bathandeka lithi izwi lenkosi ukumesaba uJehova nokwaneliswa kunenzuzo enkulu bathandekako manje ngaba nanobhekisisa kakhulu ngaba ukuthi ukwaneliswa ukho nokumsaba uNkulunkulu kusho ukuthi kwangathi akukho ngoba ngibona benza izinto zabo bayazenzela abanye sebaguquke angengikhaze kaningi bathandeka bayimakhulu abanye belungu uyabona bathandeka bayizwe zonke nje lezi zinto ngizibhekisisa ngathi hayi mina insindiso angithandi ngasho namazwi ukuthi angeke ngithi ngisindisiwe kusho ukuthi abantu basindisiwe babeso hayi kumnandi uhlabesa yona manje bathandeka ngithanda ukuthi izwi mhlana libonisa ukweduka kwami bathandeka ngambonga uNkulunkulu ngoba ngabona izono zami ngabona konke ngabheka abantu ngangazibhekanga mina ngangibheke abantu uNkulunkulu wangibonisa izono zami manje ngiyabonga ukuthi ngibone mina uqobo lwami kudlalela lami ifilimi ngelilanga ngibona ukungcola kwami konke bathandeka ngibona ngiyolahlwa ukuthi bathandeka ukuthi uNkulunkulu ezini lakhe angeke azathethelele nokukodwa nesincane sonomlahla umuntu inhliziyo yami yabahlungu kakhulu bathi kanti ngibheka abantu kanibone kangaka nami mina bengizi phela mama ihlezi lapha phansi bahlezi lapha phansi ungazibona into ezinye uyazitshela ukuthi ngingcono kunalo lo ngingcono kunaye manje nami ngisebungcolweni okungena next bathandekako manje ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi wangisindisa ngibonga ngisindisiwe bathandekako ebudaleni bami sengidala bathandekako ngoba senginayo 60 uNkulunkulu seyigcinile impilo yami ngasindisa at the age of 20 ngamphilela uNkulunkulu bathandekako why sustain impilo yami wangigcina wangilonda bathandekako nganginaloko enhlizweni yami esasho udadewethu khulume konke ukuthi nangempela imizindlo yebulala abantu abasha yababulala nemicabango umuntu abheke abese ahlanganisa izinto ezingahlangani bese ugcina imali endleleni manje ngabonga uNkulunkulu ukuthi Nkosi size ukuthi ngibe mntwana wakho ngiphile kahle ngithi lo okushoyo ngezinami ngempilo yami ngithathe kona ngiyalo nami ngengqondo yami sisile ingqondo yasiyababulala abantu abasha ngoba ingakutshela uyabona at my age ngakutshela indawo ungumkabini bancane bheka abashadile abangafika ezulwini angimazi ngomkabini ofika ezulwini angisho ukuthi angikafiki ngibekisa ngayo ngoba uyangi-understand manje ngisho nokuthi bathandekako ungafuna into zomhlaba lithi izwi lenkosi izinto zomhlaba bathandekako inkanuko yamehlo bathandekako bese-ke kuthi kuyaphela lokhu ngokwesikhashana bathandekako kuhle bashadile anginankinga
ebandleni babulawa na ukufuna ukushaya. Hey, bathandekayo isekhoni mina vele ngibona uyazi ukuthi mina ngiyayikhulumela mina bathandekayo. Nomhlobo omunye ngithi ngibona ukuthi enye into mina ngizikhona uNkulunkulu usizile. Kunezinye izinto ngithi mangizibhekisa ukuthi hey uNkulunkulu usizile la bengikhona. Ngoba bathandekayo ngiyazazi ukuthi umhlobo lo lukafeni. Manje ngisho lokho ukuthi bathandekayo empilweni yami ngibheke kakhulu impilo yami. Ngiyacela uNkulunkulu kubo bonke ukuthi Nkosi make me a right Christian. Kusho ukuthi ngiphe inkolo yokungena ezulwini, hayi inkolo yokuphelela emhlabeni. Ehambeni kwami nginale njongo yokuthi one day bathandekayo yodumise ekhaya ezulwini. Phela wami lapho nje awubhekana nethi bathandekayo. Ngiyabatshela nginomntwana ke bathandekayo ngathi ngisangumntwana. Ngamtshela uSathane ngathi Sathane lithi once bitten twice shy. Ngathi angisaphindi bathandekayo ngamtshela ngathi asithini owakuqala ngisusuhlungu ngoba bengazi bathandekayo ngamthola umntwana ngingakholwa ngathi manje yinawe manje bathandekayo Sathane yalendleleni ngisho lamanje ukuthi umuntu omusha ozophumelela ngozophikelela aphakamisela amehlo wakhe la usizo lwethu livela khona ngoba ungabheka la uzosala. Ngiyabonga. Amen. Amen. Ngiyangena ngani egameni lika Jesu. Amen. Mina phambi kwenzalwane ubaba uShiha. Yes. Naye ubuye kangaka. Amen. Ngimntana kaNkulunkulu. Yes. Angazi ukuthi bakhona abangikhumbulayo na. Ngingafika ngelinye ilanga. Ngangithelisa umwena. Amen. Ngisuke ekhaya kuthiwa ngiyobhabhadiswa. Ngathi bangihleli lapha ya. Ngacabanga ukuthi ingaba amanzi akhona njalo. Uyekwa. Ake ngingitshela ngizothathwa yingwenyama zase. Ngicabanga ngingedwa bazalwane. Kanti ngingazi ukuthi yazini ngithole indoda yamadoda. Amen. Ngithole uJesu Kristu ngizolahla umuntu wakudala. Ngizomlahla eGoli. Amen. Ngiyabonga bazalwane kwakuhlika njengoba sengifile. Ngiyamthanda uNkulunkulu. And nawe uyangithanda uzonisile ukuthi uyangithanda. Amen. Yazi sengibona okuningi. Sithi ngasindiswa bazalwane. Kune peace emzini wami. There is peace kumawami. Kunkosikazi wami. Naye uzakhuluma ukuthi uthembise wathi imbuke yena kakhulu khona imbuke noma athi yazi uthengile. Noma ngikhuluma nawe bese isikhathi ngithukuthele awusayenzi njengale isikhathi because ngiyakhala. Ujesu Kristu yaziyabamba wathi waphi hayi kutafika bazalwane kuyafika mara kunomunye obamba iBrief ungaphenduleki. Amen. Bamba iBrief. Amen. Ngiyabonga bazalwane ngibonge kakhulu uNkulunkulu uyasithanda bazalwane. Ngimbonge kakhulu ngoba ngiyabona mase ufike kuye make ngibeke kanje. Ngiyalithanda leli bandla bazalwane. Amen. Yabona angizisoli ngafike endaweni eright. Bahambile amabandla bazalwane. Wahambile amabandla angikhubayo angilimazayo. Ngifike khona ufuna ama pay slip ukuthi uhola malini. Uthi nawabonisa ukuthi naye ngithatha ngiya nayo ekhaya. But sifuna ngayo. Lapha sifuna 10% yala. Ngapha ikweleti zingaka. Ngapha fanele nginikele umfundisi i10%. Nangibuyele ekhaya yazi bazalwane ngihamba ukuhluma uNkulunkulu wami kongisabi sengibuza uNkulunkulu ongithi fine ukuthi likhona ibandla likaJesu. Amen. Until uNkulunkulu azongihlanganisa. Bazalwane ngithanda ukusho lokhu angazokhuluma okuningi. Mawuleli bandla liyingozi leli bandla. Amen. Liyingozi leli bandla ngoba alifuni uNkulunkulu wethu akafuni umuntu obamba ngapha nangathi. Amen. Kusho ukuthi mawukwenza uNkulunkulu la umkhonze ungene kuneli igama ngikhulumile la masingena nikhula delekete. Kusho ukuthi
what is that? Yeah, make sure that you get in perfectly. Uwaphakathi. Mawuthanda umthanda. Ayakuthi umthanda renunciation. No, that ayisebenzi bazala. So ngiyasho ukuthi bantwana bakaNkulunkulu, please, lingozi leli bani. Nawukhonza kilo, khonza ngekweqiniso. Mkhonza uNkulunkulu. Mfake enhlizweni yakho. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazala njengoba ngikhona leli banda. Angicabanga ukuthi khona la ngisaza uyakhona. Akusekho la ngizathi ngikhazwe angithuki. Bathi ngesindebele angithi ngikarekwane. Angikava noma yini. Amen. So uNkulunkulu lo ngimtholile ngifike edinini. Njengoba sengifile ngithi ngike ngathama ngangena. Uma wami ekuseni ugogo uyangibuza. Mara mngene ngoba ngakuzwa ukuthi anikhipho okweshuo. Ngithi yebo mama, asikhipho okweshuo. Uyangibheka ngimele ukuthi uzongitshela ukuthi. Uyangibheka uyathula. Niphila ngani? Ithi ngoJesu. Amen. Hayi wangiduka. Ngoba kafuna mhlambe ansa yokungenelela cha wathola ukuthi uthena ngathi niphila ngani? ngoJesu mama. Athula. Hayi. Azange vele wenza ngoba abhizi ngamngathi ngathi alright go ngingele the correct answer into esiphila ngayo ngoba ufuna ukwazi ukuthi esontweni leni nangakhuphi kweshumi lisustain kanjani. Amen. Lisustain ngobani? ngoKristu bazalwane. Amen. So asiphileleni bazalwane ngokwethembeka siphile kuye and mawuphila ngokwethembeka kuJesu Kristu bazalwane. I'm telling you, impumela yakhona, they are very great. Amen. Khona umuntu baba wathi kimi, abana mama people shumi, uzokulela abantwana, uzokwenzelwa yini, uzokwenzeka lokho, ngoba namhlanje ngambuka nje ngathi. Awuyazi. Kodwa ngamphendula ngathi, awumtelela uJesu Kristu wayikhipha khona kwishumi. Wathi uJesu lo wangasebenzi. Amen. So abantu bayakhuluma bazalwana, bayakhuluma. Kodwa thina asiphilele uJesu Kristu. Asiphilele umrena bazalwane. Ngiyabonga ukuba leli bandla ngoba ibandla leqiniso liphethe amaqiniso. Akusibandla leli elithathe omunye umlenze lubeke ngapha and then omunye ube ngasekholweni, omunye besezonini. Amen. Mina nasilana bazalwane asiphileleni ngokupheleleyo ngekweqiniso bazalwane. Amen. So mina uba lana ngithanda lokho phela ngoba ngiyangaka ngisho nengane zami ziyangibona bazalwane. Sathukutheli njengakuqala. Bengithukuthela ukuthi bengiphume ngene emotweni ngihambe ngingazi ukuthi ngiyajika somewhere ukuthi naso ulegdeni ubone imali lapho kahle. Baba nje then ubuye futhi uzethi kubeke futhi ngokuthukana nowadays abazalwane sindisiwe. Yabona bathi sindisiwe. Nabathi umuntu usindisiwe basho mina. Ngempela tu. Amen. Ngoba siyasindiswa bazalwane. Awusindiswa nje ukuthi uyasindiswa. Sindiswa kuko konke. Ukhona ukuthi nanoma into yimbi kunomuntu okukhubile. Wrong kunjalo kodwa ukhona ukuthi ukusindiswa. Sindisiwe. Isiphethe isikhathi sakho baba. Ngiyangibonile ngekhaya seyiphethe. Bazalwane ngiyabonga ngomunye okudala bekalangazelela ukuthi akabuya azobonga esontweni or nje ukuvakashi or uzonyathela nje la esontweni. Amen. So ngiyabonga kakhulu baba kudala yena usivakashela njalo. Manje ngibona yazi ungathi ngazifisa kancane. Kunini ngam promise ukuthi bazalwane bami ngiyabonga nesibuye ekhaya. So ngiyabonga ukuthi isikhathi sifikile bazalwane. Sisibathi nako ile yafika. Yabona rekhona ukuthi. Amen. To be honest, now I announce about coming. Yengabana noku marike. Ungai support. Ngoba kuyabanda usathana. Yakaze deme. Uyakutela ukuthi phela ngaleso sikhathi ziyabuya ke abantu.
mara ngiyambonga uNkulunkulu akukho kubani ngiyabona abanye nje kugcine kahle nebhanki lokuhloniphisa nje ukuthi ngiya kuJesu Kristu. Amen. Ngiyathokoza bazalwane. Amen bazalwane. Ngiyafinyelela lonke bazalwane. Kome ngaphambi kwenu ebuko ngafako ngokusuka ngisuke ePitoli. Haleluya. Mina ke ngizobonga kodwa ngokubonga ngicela ukuqala ngixolise. Mina ngithatha umsebenzi wami ngawubeka phambili, ngithatha umsebenzi wami kakhulu, umsebenzi wami uhlale umbeke endleleni, isikhathi esiningi ngihlale ngishadela. Kodwa ke namuhla ngithe cha, angeke ngize ngizobonga ngoba kuningi kona ngenzele kona, ngihlale kuwo lonyaka. Kuningi ngenzele kona, so angeke ngize nami ngibona nje ngisuka khona umsebenzi. Ngihamba ngiyabuyela futhi makuphela iviki ngiyatravel futhi. So manje ngithi angize ngithathe leli thuba noma nje ngiphuma emsebenzini ngize ngizobonga ngoba khona uma umkholwa ubeke ukuthemba lakho kuwe ngoba asikholwa ngokubona kodwa sikholwa ngithemba ukuthi uma ngabe wenza kahle kuye nawe uzokubuyisela enze kangcono kunalokho ukucabangayo. So manje ngime lapha phambi kwenu ngizobonga ungigcinile ke ey'ntweni ey'ningi kakhulu ngike ngabambeka ngangena nasesibhedlela ukubambeka nokuba nako kodwa kwangigcina uphinde wangigcina ke futhi kulo leli kade ngigqoke ijazi lesifile. Ngilonde kakhulu, so ngithe nje namhla ngithathe leli thuba ngize khona la ngizombonga nami ukuthi noma ngingezi endlini yakhe kakhulu kodwa namuhla angeke ngize ngizombonga azombona nokuthi cha ngisazomuntu wakhe ngisathanda kakhulu. Ngiyabonga kakhulu isikhathi.